Phendulile uNgizwe wathi ke igcokama elisha liyagula futhi likhubazekile. Sawubona kuphi nokuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinda ceba isintombi zomqamela amehla abanye baqomela imali ethi bazi. Ngane kwethu ngabe usuku lokuqala la cela wenze okulungile press subscribe button, share uphinde comment. Kunakho konke subscribe ayikhumela khamba so senze kube wena oqala uthola notification mase kufile video phambili. Yengane wethu njengoba sazi ke igcokama kwasabalala video yalo lithi ke phambili ngeEFF phambili bathi abantu phambili lathi phansi ngongizwe phansi lasifaka la gama ke lo D ababili athi phansi ngongizwe phansi la sithi phezulu ngoba Mr Paris phezulu abantu bathi phezulu. So ngane zawethu igcokama ngicabanga ukuthi belizama ukuvikela ukuthi liqhubeke liqashwe kuyona ke iEFF njengoba ke kwazi ukuthi uNgizwe uthikameza lapha nabaphathi bayo ke iEFF. uNgizwe ke ubeke esethola umbuzo eqhamuka King Zoso izolo njengoba ke bebekade be live emabhida kwi-media briefing yakhe uNgizwe echaza ukuthi kuzokwenzakalani ngomhla ka-10 March. Uzothi uyambuza ukuthi ke cha la weNgizwe noma ichunu ake limchazele ukuthi lizwa kanjani noma ke lizophendula lithini liphendula lithini mayelana nendaba ke yegcokama elisha njengoba ke lisho lento elishilo. Ngaye ke uNgizwe ke akathi sangamaseko noma akapholisa ngamaseko ube esesho yonke into afisa ukisho ngegcokama elisha njengoba unye kwakho esho kanje. Wathi phansi ngibhide lo Ngizwe phansi esho umcimbi neEFF enani ukhona umuntu uyongifonela namhlanje yebo cha uthi lapha yena uthi wangibiza kamnandi wathi ngumtsitsi ubiza ngesiswati Swazini yikazi beqinisa nje abahlaba bangi Swazini lethela ukudla bethi senitholile nitsitsi ebiza mina ngumdidi. Yebo so cha abantu baba nokudideka nje ade bethe icela bakulinde ukuthi izothila iculu ngoba phela siyasinibona endaweni eziningi ukuthi nokuhamba ngandawonye so manje nakho angisabuza ukuthi abantu khuluma umtatheli ukhuluma olubulandeli ukhuluma uphuphu uthini uthi usibona samandawonye fana mangabe ukhona umcimbi osihlanganisayo mina ngithi fusa kuphela uthini kimi cha ngisho kanje uthini kimi sengisho cha ukuthi ungaphawula lapho nale cha cha wena buza umbuzo wena ungalokho ukuthi ukudideka abantu ukudideke bani ngoba umuntu odidekile uwe. Yebo cha mhlawumbe ikhabe ningachaza lapho ngokuthi uthini utheni mana utheke ngizobona ukuthi phansi ngomtsitsi alibambile inqhawe igqubu libizwe ngomtsitsi uthi ubiza nomtsitsi cha yazi ukuthi thina njengohulumeni sabahlonipha kakhulu abantu abaphila nokukhubazeka noma bekukhona iphutha alenzayo awumthatheli lo inyathelo zomthetho noma iqhubu nabantu abanye uyabasa kuma rehab abanye belungiswe abanye inkinga zotshwala bewe beze bepostwe Snoopy Dog bedakwe kwaza kweqa lokho asikuthathi we don't take that thing to heart. And then also nabantu nje abaphila nokukhubazeka ngoba lawa amehlo kaMthandeni akuwona amehlo normal for a human being yabona ngangambona ngelinye ilanga laphana iwindi lenganyuke ethi nyusa ngenkani lesi sikephe sakhe ngathi mlawo ngale mothe intsha nje sangena intula ngabona mina into seyithe bhuqe emehlweni. Leyo nto leyo yangikhombisa ukuthi uNkulunkulu wami it's just a young person ozama impilo shame uyazama yazama